Siyakula. Siyakula. Sijahe fame. Sijahe ukutrenda. Sijahe uba ama-powerful men of God. Abeze la abantu abawu-5 osandla. Woza Ngcoboza. Imala, woza Justin, woza Ayanda. Woza Lunga. Imani phansi. Woza Dube. Akeze okugcina. Woza Thabo. Keyboard. Iyona lezi zinto edala ukuthi ibandla ligule. Ama keyboard. Thabo, come stand here. Buyelani ngala Ngcobo. Hayi siyagula. Ima lapho Ayanda. Imani lapho. Listen. If this is Jesus, if this is what the church belongs to Jesus, ibandla belongs to Jesus, ibandla belongs to Jesus. He made some to be apostles. Ubenzile. Abafakananga ubenzile. Abaphushananga ubenzile. Abanikananga ithuba ubenzile. And mayibenza ubenza ngoba bayazana naye kusithekeni. Ubiza ulidesign. Ubizo lokufica ukhonza uNkulunkulu njengoDavid akafisanga ukuba inkosi. Wayelusela. Lithi uSawuli wakhethwa abantu. He made some Ubaba Apostle. He made them. He made some to be prophets. He made some to be evangelists, abavangeli. He made some to be pastors. He made some to be teachers. Not to be seen, to equip me. To equip Nina abazalwane to be like Jesus. Akakwazi ukuyigqoka upostoli. Because umpostoli is the order of God. He brings order in the church. Apostleship. He's the one that brings the order. Umpostoli akahlale bandleni ngokomthetho. Uyahamba ayovangela, ayoshumayela, ayoprofeta. Because these graces are embodied in him. Mayisafikile lapho avuse these ministries through Christ. Ningilalela ngithi aba asikwazi ukuphathwa isipho esodwa. If ukuprofetwa kuyoprofetwa kusukela ekuseni kuze kube ntambama alikho izwi. Ingakho ke lithi sakhelwe sisekelweni isani sabaprofeti nabapostoli. Ningilalela ngithi ibandla lifundiswe. Lifundiswe izwi. Umfundo Acts chapter number 6 verse 4. Kwakhona isiphithiphithi lapha ebandleni.
lokuqala kuthiwa labafelokazi bama-Gentiles bayarojwa berojwa abafelokazi bamaJuda. Lithi iBhayibheli mase kuphakwa kwakudla labafelokazi bamaJuda kwaba ne-chaos. Manje uSathane mayiseyibona ukuthi ibandla limunyu vela lethi chaos engenasidingo kwaba nesiphithiphithi sokudla sebekhohliwe ukuthi bazokwenzana ebandleni. uPeter wathi uPeter angeke thina siyongena esiphithiphithini samabhodo. Wathi akukuhle thina ukuthi silibele sinaka indaba zamabhodo. Number 1, akukhetha amadoda awu7 ane-integrity anodumo oluhle agcwele umoya engcwele noma kuphakwa fanele ube nomoya engcwele. Ngaphaki nombani. Lithi bakhethwa noStephen wayelapho. Uma ufunda uverse 4 uthi Peter uthi akuhle thina sinake amabhodo wait tables. Uthi we will give ourselves into the ministry, into prayer and the ministry of the word. Ibandla elinganalizwi elingathandazi lizodansa kuze kuyoshona ilanga. Lidanse namadimoni. Listen, ayikho inkinga ekudanseni kodwa dansani kube kuphila abantu mudansa. Yonke into esiyenzayo ayibe nama-results. Asiyakuphapha. Mesidansa asidanse kuphila abantu kusukuma ishosha. Mase siyadansa lo mdanso esiwenzayo akuwona nje umdanso odiliza iy'ndonga zaseJerikho. My God, Jesus. Singadantsela ukubukwa asikho eklabhini. Singadansi ukubonakala ukuthi khona okuchwechwa kahle. Lo waveyenza kahle lento yokuchwechwa. Ifinga sibuyisela ngalutho sihle isikhathi sikaJehova. Asihlale phansi sifunde. Sithandaze. Sizozinikela emthandazweni nakwi-ministry yezwi. Liphelile izwi. Kungena i-entertainment ebandleni siyagula. Listen to me. Uma funda Galatians 4 verse 19 funda akhona. Verse 19 uthini? Listen, uPaul la ukhuluma ngeinseka. Uthi my little children in whom I travail in birth until Christ is formed in you. Mengima phakathi kwenu bazalwane. Akumele ngiqede into engishoyo makale radio ungazange ukhule eKristu. Khona into yakho kumele konto yakho kumele ithi kune party yami engafani noKristu. Ekufanele until kufa I must grown. Angikhale mokhona indawo kimi engaveza uKristu. Angikhale. Uthi Paul bantwana bami. Uthi angikho right. Ukhuluma namaGalatia. Uyalithethisa leli bandla. Khona la ithi khona ufoolish Galatians. Niqale kahle ubani osenithakathile. Sithakathiwe nathi. Ungenizwe ebandleni. Kwangena imali ebandleni. Kwangena izinto ebandleni. Ingakho sigula. uNkulunkulu akasekho. Sokhona osibanibani.